mnganami awusho uyifake yonke. Uyazi le ndlela okhuluma ngayo ayehli kahle. Hawu we mnganami yazi phela umbuzo lona odinga yes or no. Awutshele mina wena uzwe kanjani? Uzwe kanjani wena? Hayi mnganami ungiqedile. Hayi uyifake yonke shi phakathi kwe-exit yobuntu. Jojo njengoba ngitshelile ukuthi indlela obeka ngayo ayehli kahle sinamadoda manje. Hawu mnganami ngisho mina ngalesi sikhathi ungichatha ngemini. Khuluma ngalento. Hayi lento angifake yonke phakathi. Hawu we mnganami ususho ukuthi nje mina angisazi lona nje itshitshi usungivele wangi. Ibambe uyazi njani? Shasha pasa kwami. Kusek hawu Mama mnganami usho umuthi wami lo ngichathe ngawo. Hayi uzokuthola ngendlela lokho. Goduka wena. We mnganami. Hayi umuntu usemasimbeni la. Uyaphila kodwa Skhona? Ngiyacela wena isitepu kade ngisifuna. Awuhlisa umoya sisi wami. Ukhuluma ngomfowethu la. Mina njengoba ngilana ngizomxolisela yazi. Ngiyaphila nje xolisana. Hayi inkinga yakho bafuna ethanda kakhulu yabo azakhohlwe ukuyicabangelayo. Yabo so njengokuyilanga ngizomxolisela. That means ufuna ngibuyela nomfweni. Ya kunjalo Nkosazana. Hayi singajabula kanjani and ngizokwenza iqiniseso ukuthi nebarathi kanjani nobafo yazi. Kulungile kumtshela lo sithi TikTok trend. Okay so wenza njalo siyabonga. Mina ngamthanda ngalokumbona. Ithini bafo abuke kuneme nje sithi phela lesa strategy siphumelele bafo mfethu wena phela. Phela mina bese ngifeke lo muntu uzophi singazenza wena yabo ngiyikhulumela mina yabo lento le yonke idevela barathi kanjani cabanga. Hoyibo. Akushithi nami ngizomshayela lo muntu ba yini inkinga yabo fusek bafo ngifuni lonke. Mina ngamthanda ngalokumbona. Mina ngamthanda ngalokumbona. Mina ngamthanda ngalokumbona. Hayibo. Ijojo ngena ngesivinini emzini wami kwenze njani? Awu mamdla. Mana ngembuzo mamdleche awuthi ngiphuza ukubhiya lo. Ibambe lapho ke. Iza nendaba ngiza nendlebe. Hawu mamdleche ngiyacela isisu sami siyashisa lana. Hayibo. Wejojo. Wejojo ngithembe aphansi ukubhiya wami. Hawu usungaze ungikhiphele isikhali pho. Wejojo. Uyakhumbula ukuthi wena la wangithembisa u4 court, wamenya u2 court wami la, wangibambisa udongo wahamba uzobuya uzange uzubuye Jojo. Hawu ngiyaxolisa ngizoshaya isipho eyodwa. Jojo. Isipho eyodwa Jojo. Inxebe elilodwa. Hawu kulungile ke awuthi ngivele ngiyifundele ama ingredients. Uyaphatha uphiya wami Jojo singasixabani. Hawu mama mdleche mana we mamdleche kahle umnganami ungichathile lana manje isisu sami siyashisa manje nje sikhuluma ngathi hayibo George manje wayeke ukuyesibhedlela wabothi ngcono uze la emzini wami uzofela kubhiya wami lalela phela mamdleche angini ubhiya wena uzongenza ukuthi ngikhohlwe kanti esibhedlela bazovele bafuna ukungijova. Na George. Okungcono siye kumfundisi uzokusiza umfundisi. Awu. Hayibo, George yini manje? Wasudlala ngumtiti kanjena, hayibo.
Mama Mdletshe isisu sami sigcwele umoya. Ayingeke sukuma sambeni siyamdinga uPastor Snake sukuma Mamdletshe kodwa yini kodwa Mamdletshe awungifuni ngaleyo ndlela senike wonke amakliniki nezibhedlela ezikole la ngenxa yokuthi nje ngenye nje ubamba umtitwayo baba wasuyibeka kabuhlungu ngaka manje lento ncebo yini kanti kibeke kahle kanjani kodwa Mamdletshe kibeke kahle eze nje mbuku uyaphinda kodwa kusengcwele moyo ngcwele mbuku uyaphinda futhi ngeke azayeke ukudlala ngomdidi ungamsizi ncebo Hawu put pastor. Hey ukahle wena Thula ngasahlula ukukhonona isishopana sakho Thula wena ngangashiphile bo Hayi ngeke phela uzongangeli nami ngiyindoda hawu Mamdletshe uzomyeka ubona cala sekendala manje Jojo Thula wena uzothula wena Thula Jojo angithi udinga usisi Thula hawu Thula yabo nje le ulethe namhlanje ngiyazi kodwa ke phela Mamdletshe nginahambe nicebo ukuthi sikenze njani ngamsiza umfana uzomnika ngani hayi udakiwe phela nami ngibhekile ayibo wena mashiphile umfana hayibo qhubeka kuzinyela uyabheka hawu ngivela umthathe ayike mfundisi nawe sobuye sixoxe qala usize lo muntu yambona unenkinga enjani size kuqala sobuye sixoxe yami Come on, ayigcwele baba nawe ubashiphile nangeshipho la baba ongcwele moyo ongcwele nangu mfana abeni baba Ngijabula mina kakhulu yazi. Kodwa la sikho indawo right. Hayibo, kukithi la baba usatshwa kabi. Yabo nje kula usafe. Sisaba yena nje uyihlo. Hayibo, umsabani. Wena ubaba kusozokumangaza wena. Lana kinje niphela ifilm dele nje hleze ubona obusha nje la. Ayiqinisile ubaba, azi ukuthi namhlanje sikakaboni lutho. Ngike ngiboneni kanti. Ngiyazi la sisamo umatindana kayedla azochamela uyihlo ekhaya. Ingasanyanyile kanje inkanyama. Khona la uhlala khona lo muntu ongenzele esikhulekile ekhaya siyakhuleka hawu ukhona kodwa Jesu msindisi George awuphumuze umthithi kanti ingawo ubisho ukuthi ngapheli ngiyazama nje yabo ndoda masikhuluma amaqiniso uyayizwa kahle lento angathi akusahambi kahle yabo nje la ayikho into right yabo mongamoli umuntu okwenza lento le uthatha 5 days libe lwenza kanje nokuthi awumboni nje fast lo muntu okwenza lento le angangimele lento yakho mina ngeke we Mamdletshe ngithi nje angizibongele ngokuthi ube khona esimene esikanje nje engibhekene nazo sambe siyophuza ubhiya kwakho hayike cha awuyike lapho usufuna ungahlela ama client hawu awuyi lapho hayi